Isono siyisono siyakusunduza eqinisweni okwekhiwane sihle ngaphandle siyayenga. Bheka namhlanje ngibizwa ngesoni ngenxa yomhane ungagcina ngenza isono. Sono nguwe lothumela abantwana kwamathanda beyodlala umathanda nokungamampungu ngomzuzwana benza umathanda ngemizimba yabo. Kuhle besezintabeni kwantombi busalephi bafumbathisa amathemba okubondlela abantwana lifile ngawe sono ngoba mali uyimpande yesono. Ngibona igazi ezandleni zami. Ngabendisela kokhokho ubaba benomame ngathumela izinswelaboya zabasunduza kwenimagada ahlabayo. Ngipha ngifa impande yobubi ungazi kuyefana nokungaboni uzungafani nami. Hleze kalashula isango. Ngisho ngoba uthumela abakhohlisa izimpisi ezembethe semvu phasi phezulu kuphuza kwenkukhu bayaluza izimbulu ziyambuluzwa abefundisi baguqe phansi kwezimithi. Labhubha bengasindanga benzi yathuthi indiza yosizi. Dadewethu isibindi sokubulala uyise. Ulibo fuzo lengane uyikhulise noyise mbumbulu. Izokugqiba indundumu uzothi unebhadi uphanka izizumbulu. Wisikhathi somubi ulwa ngawe noThixo mbali yesizwe shwele phunga nomageba ungavumi. Waxegisa isimilo kubafundisi lo mbhemu waphendula uthandiwe inkanuko. Baba ngiyacela kwesiba ngicwebe izike njalo inquba ngithule cwaka ngidle ngokujula. Somngane sicwenga amazwi ami aluma kuphephethe kwegundane. Nasegunjini lomubi ngitshala ukulunga bavule izindlebe balizwe balikhanukele iphimbo lami. Wena uthumele kodade bethu wathi abaxekelwe izimilo bangalesabi ihlazo bengephile ngaphandle kwakho kungcono badayise ngoqobo lwabo wabenza bakholelwa kulokho izangoma zithimula imbuda belaphi bendabuko bathunya ugwayi babuye nebosa bephuthuma inkokhelo yakho uphethe ususilobolisa kashumi kuqhuma izehlukaniso kukhona abavunela ukuchitha imizi abasagani ngoba bethanda imizi seyaphenduka ikhanzi eliconsayo baphikelele kwamathanda iziyalo zabazali bazishaya indiva abanye bayasikhuthuza emgwaqeni bazenza izishosha impumputhe mbumbulu ezingabakhohlisa kukhala insimbi yomlilo sifika imibani yezulu udela usuzanywe ngezithukuthuku utheni ngabazokulanda ngesihluku bengazenzi nabo bezingela wena nyamazane enkulu Inhliziyo yamaqili ngobuqophololo umkhuthazo wabenza okuhle nokubi, umsunguli wesonto lobuqili. Wena ungumbulali kanembeza uvela bahleka unombiwa phasi njengokudla iphepha eligaya kwamfihlakalo liphume lidala inkohlakalo. Ingelosi obumnyama ngempokophelo kwabanqena ukumsebenza kanzima nogqilaza abamkhonda kanzima ngusondonzima ongehlo kwenala anganelisi noyedwa kwamhlaba. Inqina engaliphumi likaMabuyazi, umshabalaliswa madokodo ozephula mthetho wena ongakhipha umphefumulo obuthule. Unovuna abathile kwembewu, unochizela abadla imbuya ngothi aphethe ngokubaphendula izigqila zabakhomba ngophakathi. Wena ongalithezi olunenkume mali unesono mali ngiyakwesaba. Wothi indaba ezitha kuba ngizwala ebukhosini bayede nabesilo sengicela ukwehlela ngezansi. Imbongi yasebukhosini impande yesono.